Cela ukuthi nisixolele Sindo Fire Soweto TV ukubanga isicefe lokho siphindaphinda izinto. Ngiyazi abanye beni sebedinekile ukuthi hey lo mjito oyibeleseka lento yini kangaka. Kanti kuyaqala yini? Yes, kuyaqala. Into ezalayo lapha kumaskandi asinayo imilando documented esingakwazi ukuthi sirefer kuyona sibuyele kuyona. Into yakhona kuba nzima ukuyithola. So ngiziphe nje ithuba lokuthi ngibheke izinto ezincane ezibalekile lapha kumaskandi ezenza kubacula amaskandi. Namhlanje if ubuka le video ngithanda ukukwazisa ukuthi yena kungokuqala ngqa ziningi izinto ezintsha ezihlala zizwa kumaskandi. Kungokuqala ngqa ukuthi ingoma inensuku ezincane kangaka ikwazi ukuthi yena ithole amamiliyoni ayi-5 ngaphina ne3 weeks. Lokho umlando omkhulu kakhulu. Uma ubala kusuka kuyi-16 October uze kuyi-31, I'm sure lapho it's like 15 days or something or 16, angikho sure. Kodwa lokhu kungokuqala ngqa ukuthi sikubone kwenzeka endimeni kamaskandi. Yikho lokho isibona kusibuya singena siphuma nezonitsheta sinampilo. No, sinayo impilo. Kodwa ke lento yenza kamaskandi iyajabulisa ngempela. Nanokuthi ke kweqhamuka abanye abantu bezophola ama record lawo. Ingagcina ukuthi singabantu ababodwa. Ilokho nje okujabulisayo. So ngizofunda nje amamiliyoni ambalwa asekhona. Ubughosti bami nabo unale miliyoni 1.6 million. Thando Lwethu featuring Zamambo Mkhize umfana ekhansela 1.4 million. Firefighter featuring Shisa Mabhodwe inangaki na 1.2 million. Ngifuna into zami featuring Mfowethu Msezane 1,031,000 naphezulu. Ethi umkhovetsheni featuring Zamambo Mkhize isanda kuhlanza imiliyoni. Uma ubona le video wena bese ihlolile izingoma kudala la sezikude but akusho ukuthi izobe yimile ngesikhathi mina ngenza le video. Ilokho abantu ekufisa bekunderstand bekuqondisisa ukuthi na uma wenza ivideo angeke sashintsha phela kube updated asesadini lapho. Kodwa inhloso nqange kusuke kuyilokho umuntu afuna ukuveza ngaleso sikhathi. So leli record leli ngazi ukhona nomnye umculo wamaskandi ozoliphula. Ingoma kaMzukulu zo-17 zizonke ezinye zi-over 600k, ezinye angani mase ikhona nesa less than 300k lapha kuMzukulu. So sizobona okunye kodwa kuphela lo nyaka lokhu ngishilo sizobona ezinye izinto esingakaze sesiyibona. Sibonge nje kubaculi lokho ngibongile. Sibonge kubaculi bekhipha umsebenzi nabantu abawuthandayo bawustream ngeqiniso umculo wabo. Ilokho esifuna ukubona, ilokho kusijabulisayo. Lona ngomlando ke akukho lapha engoverify khona. Noma ungahamba uyoverify lapho uthanda khona. Akekho umculo wamaskandi owashaya amamiliyoni ayi-5 kwi-album iphumile within maybe 2 weeks and 2 days ngaphezulu. Sengiyaqalekisa nje lokho sikubone nje ngomzukulu uyena nje okuqala. Nama EP akaphuma nezingoma eziwu6 kodwa akwenze lokhu ashaya amamiliyoni. Even if ingoma eziwu6 umzukulu lokho kwenze ngengoma eziwu17 it's incredible, it's unbelievable ukuthi sikubone lokho endimeni kamaskandi. So phinde futhi ngixolise kakhulu. Yabona lokho ngibuye mhlambeni uzadinecha ngixolisa kakhulu kulokho kodwa ke akukho kwesingakubalekela. Nawe elinye ilanga uma ufuna ukuverify inkulumo ethize ungabuye uze khona lapha kwi-channel uzobheka into engangayikhuluma. Likho iphuthu ungaze uyishare nakuyishare nazi inombolo zibhaliwe usuku kuyabonakala. Nami ngiyakhuluma la ukuthi kube ukuqala nqa ukuthi amamiliyoni abe5 kuyenzeka kwesikhathi ukuthi wenza ivideo uthi sengena elinye imiliyoni akusho ukuthi unamanga. Le video mhlawumbe uzoyibuka after maybe 6 hours, I don't know. Wena isikhathi uyibuka uzobe uyijwayele lento engikhuluma ngayo into esanda kwenzeka kanti no into yenze boma over 6 hours ago. So information iya updateka same time, so in real time. So ilokho bengifuna ukuveza ukuthi kena umzukulu yaphinde futhi uyakhombisa ukuthi lento ayenza kuqala ke usuku lokuthi akhiphe lo msebenzi wakhe bengelona iphutha because iphelile 2 weeks manje and ulokhu makuphela 2 weeks ilokho edamo bazokhipha ke nabanye asazi ke bona ukuthi indawo yabo bazoyithola yini because kushube kakhulu kuminyene utshomi asazi kusazoba mnandi kumaskandi. Emaredweni ngibona ukuthi umaskandi uzophinda ubuye futhi uzodala ihavoc. Kusazophinde futhi utrend lapha noku-X umaskandi ngoba asazi ukuthi ngempela umaskandi masufika kanje uzovinjwa ubani. Shothi uyovinjwa ulwandle qobo la. Ngibonga ithuba sokukhuluma kuzayo bekuyilokho esifuna ukuveza ke umsebenzi kaMzukulu ukuthi ikuphi kasekwenzile ikuphi asek-achievile so far i-album yakhe esanda kuphuma ethi ngifuna into zami. Ngiyabonga.